Ngikushoye ngazo. Asikubingelele sikwamukele ehlelo lethu olumnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo well studio. Menzi mfowethu Mabisela. Unombolo 2 la lisibili mfowethu selidumele edlula mfowethu. Ladumala ithatha ihlangu zamadoda. Kodwa siyabona ngathi kukhona abakunike khona mfowethu bathi hayi thoba inhliziyo mfowethu. Hayi ngendlela amandla engiwakhiphe ngakhona ngishaya osolwazi laba. Hayi mfowethu bekufanele kuniwe lo 70 ngiyobuyisa amandla. Ngizoshaya no limit ke ma. Kodwa phela sengeke ngamgqoka uyazi naye. Ngeke ngamdukuza. Bengisabambelela kusolwazi nje kulonyaka. Ishayela usolwazi. Ungathi mfowethu mawubuka isasasa lalomcimbi mfowethu nokuthandwa nje kwawo mfowethu ungowesibili ungathi bungakanani buhle mawubheka. Mfowethu ubuke kukhula mina bese ngixolisa mhlawumbe ukubonakala ngithatha ngewala inhliziyo ayiphakelwa bakwethu ngiyaxolisa kakhulu kulezo zimo eindaweni eziningi nakulabo abathinteka bengazi ukuthi ngibathinte phi abazi ke namhlanje ukuthi ngiyaxolisa nala ngingazi ngabathintaphi khona uma kuukuthi futhi alukho uxolo ngabe phinde bengibonela emculweni nyobe sengiyawushiya vele ngishiye bona osolwazi laba besayibeshawa abanye ngoba sengimshayile phela khuluma kabi yami yabona bafowethu la nje uba namhlanje ethi ungitala bheli umenzi kunyaka ophelile wahlehla ngesagile esibi kabi wayengafa ngemuva kwami ngilwa nensizwe ezinye engaphezulu kwakhe ngaleso sikhathi so namhlanje bewelakhe ithuba lokuthi naye akagibele ekhanda mina bovuke yimina engithi abafana hayi ake ngibadedele bathi ukuthi bangceke bobabili ngoba ngibona ukuthi vele bawontanga balingana abashayane bakhipha namakhizana bangasho ukuthi bekhona ubhuti omdala bevimbe indawo hayi uthi uzongipha iswephu ufuna ngimenze ihashi ngishaye ngaso Lungile kabi yami. Isophu lezinto bengicela ukuthi ushaye labafana abakushayile namhlanje. Ukwazi ukuhlangana ubashaye. Ungathi kungakanani ungathi kungakanani ukwesekeka mawubheka uqhathanisa indlela online nendlela amakhaseti nama-CD ungathi kungakanani ukwesekeka menzi mawubuka ukudayisa online. Mfowethu la online kuhamba kahle kakhulu. Uhamba kahle kakhulu mfowethu. Ngiyafisa ngathi abantu ngebe ukulandela lapha einkundleni. Ebese beseseka nje sonke. Uyabona nje usolwazi njoba zidlala. Kukhona nabanye beculi engiyangibaveze mina bakhona oMenvi ngiyabathanda labo bantu. Osolwazi laba ngicela silalele omenzi sishintshe ngosolwazi ukuze uzomuza noma eseshaya eceleni umenzi. Usenze nje ukuthi menzi or solwazi or bani or limit insizwa lezi ezishaya ngempela ingoma mfowethu ngoba lokho esikwenzayo nokwenziwa abalandeli ukukhuthaza thina. Isiphi seluleko ongasidlulisa kumuntu othuke wahlomula wawini ikhontamu? Asikho uzoyiluleka phela ngoba elakhe. Ufuna ngithini? Uthi ngithini lo muntu lo? Hayi kabi yami mina engingakusho ngicela ukubongela wena kabi yami ngalokhu othe wahlomula ngako mfowethu lokho okwenzile kukhulu kakhulu mfowethu okwenzelwa abalandeli bakho. Ngiyayiphinda lento okwenzelwa abalandeli bakho ongazenzelanga kona kukhulu kakhulu lokusho lukhulu mfowethu leli bhodi leli lifana nelami engalithola kunyawo odlula ufika ulixhoma endlini lapha liyoba isikhumbuzo nanini mawucabanga ukushiya umculo wazi ukuthi ikhona imkomelo efana naleyo futhi ngibonge kakhulu leli thubo olithathele ukuthi uxolise ebantwini owabona ungazi ukuthi uyabona la uthi wabona khona nabo ngicela bakuxolele mfowethu. Hayi ngiyabonga. Ungathini usuphetha nje uyibongela kubahleli bemicimbi nakubathandi nje bomculo kaMaskandi ngokuhleze bese kanjalo? Hayi ngathi ngiyabonga kakhulu beqhubeke bengithanda abantu nami zoqhubeka ngibenzele izinto ezinhle bese ngiyaphetha. Amen. Siyabonga.